notes verse 1 bese seqa siyofunda chapter 10 verse 7 kuya ku 15. Bese siya kuLuka 10 verses 1 to 12. Siselapho singakafundi ebengithi sokwenza namhlanje ngicela sikwenze next Sunday. Ngizocela ababili next Sunday emva kwe praise and worship mase ngisukuma ngizana phambili ngithi ngingekaqali basukume basinikeze ubufakazi babo. Niyakuzwa ngishoyo, banikeze ubufakazi. Uma ngibanikeza ubufakazi angisho angikhulumi ngombiko, angikhulumi ngokuthi angifuni report, not a report yokuthi inkosi yenza cha, yobe usukwenzile lokho noma usukwenzile lapho ngifuna ufakazi nje uzofakaza ukuthi uJesu wakukhiphapi kanjani. Ngezwakala next Sunday I'll ask only two ukuthi uzositshela ukuthi uJesu wahlangana kanjani naye. Just that ungathatha isikhathi eside. It could be 2 minutes, 3 minutes. Okay. Namhlanje cha ake singakwenzi ngoba bengithi sizokwenza khona. Okay, asifundeke osetholile lapho. Ekungeneni kwenu endlini niyibingelele uma indlu ifanele
ukuthula kwenu akuze phezu kwakhe. Kodwa uma kungafanele ukuthula kwenu makuyele yini. Yilona lowo ongayifuna ukuyela engawezwa amazwi enu, anothi liphuma kuleyo noma kulomuzi livuthulule uthuli ezinyaweni zenu. Ngiqinisile ngithi kini, kuyakuba ngcono ezweni laseSodoma nakweleseGomora ngosuku lokwahlulela kunakulowo muzi. Chapter 10, 1 to 12. Emva kwalokho inkosi yamisa abanye abayishumi. Abangamashumi ayisikhombisa yabathumela ngababili phambi kwabo emizini nasezindaweni zonke elizakuya kuzo. Yathi kubo, ukuvuna kukhulu, kepha isisebenzi isidlo sabo. Ngakho-ke musakhozi ukuvuna ukuba ithumele izisebenzi ekuvuneni kwabo. Hambani, bekani ngiyanithuma njengezimvu phakathi kwezimbizi. Ningaphathisiphala nayiqa nazicathulo. Ningalungeleli ingqondo endleleni. Nakuyiphi indlu eningena kuyo, qalani nithi, ukuthula makube kuleli. Kuyakuthi uma kukhona lapho indodana yokuthula, ukuthula kwenu kohlala phezu kwabo. Kepha uma kungenjalo, kuza kubuyela kini. Hlalani kuleyo nidle niphuze abanipha khona, ukuba isisebenzi sifanele inkokhelo yazo. Ningangenisi ezindlini ngezindlu. Nakumuphi umuzi eningena kuwo lenamukele, idlani ukubekwa phambi kwenu. Niphulukise abagulayo, abafuyo, nithi kubo, umbuso kaNkulunkulu usondele. Kepha nakumuphi umuzi eningena kuwo benganamukeli, kumelani esitaladini zawo, nithi, nothuli lomuzi wenu olunamathele ezinyaweni zenu siyaluhlambulela kini. Nokho-ke yazini lokhu, ukuthi umbuso kaNkulunkulu usondele. Ngithi kini, kuyakuba ngcono kwabaseSodoma ngalolu suku kunakulowo muzi. Baba wethu ongcwele, siyabonga izwi lakho. Sicela ukuthi nakulesi sikhathi samanje, Baba wethu othandekayo, ulikhanyise kithina ngomoya wakho oyingcwele. Sizwe Baba oqonde ukusifundisa khona. Ekuzweni kwethu silalele, ngoba ushilo Nkosi wathi isibusiso asikho ekuzweni, isibusiso sekulaleleni, sekulenzeni izwi lakho. Sicela-ke Baba wethu othandekayo namanje usize ukuthi siphile ngalo kulesikhathi samanje, sisuka la nasezinsukwini zonke ezizayo. Siqhubeke siphile ngezwi lakho, lawula izimpilo zethu. Siyakucela lokhu sibethemba ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngesonto ekuphelile, ngesonto sibe nokubusiseka ngokufika la kukaDokotela uFriendland esibekela izwi leNkosi, esifundisa nangendaba yokuhambisa ivangeli. Lapho la ekhona njengoba kudokotela nje, akusiyo udokta ngokuthi befunda nje imkhakha ethile wayesethola i-PhD. No, udokotela, medical doctor, owathatha impilo yakhe wayinikela ekutheni
uzosebenza umsebenzi wemission. Wafike wangena esibhedlela semission. So into abekhuluma ngayo ke thina ubekhuluma ngokubaluleka ukuhambisa ivangeli kwesinye izizwe, cross cultural ministry, ukuhambisa ivangeli kuye endaweni lapho ungalwazi ulimi lwakhona, uzofunda ulimi lwakhona, ufike kwi-culture ungayazi, uze nawe ukwazi ukungena kuyo beyingxenye yayo. Besitshela ngento njengaleyo. Ongangoba ningamangala ukuthi ubeshumayela ngesizulu, ubekhuluma ngesizulu. Umuntu wase-England lo ukhuluma isizulu e-Afrika. Uma esesho wafike engasazi isizulu lapha kwaZulu emseleni, wathola khona intombazana lo mntwana mayikhuluma ngaye ngaze semncane eshama amavesi eBhayibheli eSunday school le kwaMasha eThekwini. Seyinkosikazi ke mayifika la, inkosikazi kamfundisi uBlom uJoyce wayemadlameni, madlameni ukhona, wayekungathi akasekho, ukhona. Uthi wamfundisa isiZulu, athi uyakwazi ukufundisa. Wamfundisa isiZulu njengoba besikhuluma nje, kade sikhuluma kanje, ekhombisa ukuthi hayi noma ungaya ke kwamanye amazwe uhambisa ivangeli ungalwazi ulimi lwakhona uzofika ulifunde. Njengaba kwaphoseka lapha eLesotho babuya njalo, ayibo umama obuwa nansi indaba ekhona ukuthi amadoda uma kufika ukufundeni ulimi hayi kunzima. Hayi uma bekuthiwa kukhona ongaya eLesotho futhi ayoba yimissionary khona, oba yingxenye alekelele lapha phakathi kwethu. Niyazi ukuthi ubani? Ikhona insizwa engafitha ngokolimi, wesilisa ukhona 0. Uyangihleka lapho Mbanga ukuthi hayi unalo ulwazana yena. Angithi Mbanga kodwa ukhona-ke owesifazane ongafithisha ngeke abe nankinga. Niyamazi ukuthi ubani? Niyayazi ulembisi yala sukuma bakubona. Uyakhuluma, uyabuwa, uyaspika, uyaprata, uyathetha. Can you see when injalo-ke i-cross-cultural ministry ufike ukhuluma ulimi lwalapho? Ukhona bakwena basadi babakwena 2 bawu-2 basadi bamkwena esimkwena wabuwa anyana wabuwa uhlala nomkwena lapho wabuwa
decide ukukhuluma akasafuni ukubuwe wena ayike ansoke inkinga okay ayike well his mission into enjengaleyo siyambonga uNkulunkulu ngalokho so ke kule nyanga ke kaMeyi izifundo zangoLwesihlanu zizobe zifundisa ngemission ngakho ke niyamenywa ngobuningi benu ukuthi nifike every Friday ukuzozwa ukuthi imission into ehamba kanjani mhlawumbe nawe ungase ube ingxenye nawe fikelela kungenzeka ubone ukuthi kanti likhona ithuba lokuthi guys mission ngifike ngifundise nguthisha lapha ngithi nguthisha njengoba nangu ngudokotela kodwa uhambisa ivangeli ebeqhubeka nodokotela nami ngabe nguthisha ngifike ngifundise esikoleni lapha kodwa ngibe ngiqhubeka ngihambisa ivangeli mhlawumbe ngilihambise even through ama-students lapha esikoleni uma kuyindawo evumayo ukwenza njalo endaweni engavumi yilo ngilifaka kancane ngibantshontsha ngamunye kuze ngibathola nango oluzwa izwi lenkosi ngimthande konke lokho-ke sokufunda every Friday bazalwane angaza ayiphethwe yimina leyo syllabus ukhona kuyena ozozwa nayo on experience kulowo mkhakha but uma kuza ekuhambiseni ivangeli sine responsibility sonke ukuthi sihambise ivangeli kwi-community esibuyona la emphakathini esikuwona sinayo leyo responsibility sinawo lo mthwalo ngazi ukuthi ngathi umthwalo ngokuba sihambise ivangeli sinalo lo xanduva lokuhambisa ivangeli yebo sinalo lo xanduva ukuthi sihambise ivangeli lapho sikhona kodwa engakusho hayi sisasilela thina ekulahambiseni ivangeli uma singakhumbula ukuthi uJesu wathi kubafundi bakhe lapha yana kuzenzo 1 verse 8 wathi niyaphiwa amandla uma esefikile umoya ingcwele nibe ofakazi bami kuphi eJerusalem eJudiya eSamariya kuze bese kupheleni kwezwe indaba iqala kuphi la ukhona not necessarily ekhaya la ukhona eJerusalem kwakungekhona ekhaya if singayilungisa leyo ndaba eJerusalem abafundi babeseJerusalem babe bangakaseGalili belapha eJerusalem wathi uJesu abangasuka eJerusalem abaqale khona kwi-surrounding abakuyona abaqale la kulabantu futhi ababe hostile ababe against ivangeli bona laba bebethela uJesu abaqale khona baqalani lapha bese niqhubeka ke nigcwalisa iJudiya bese kuyeke bese kupheleni komhlaba so ke indaba iqala la ukhona kuyezwakala ngoba uma ungathi angiyoqala ekhaya ungasho ukuthi ngiyathutha la ngihamba nge-Eastern Cape ungabe uyena uyathutha la ubuyele eBhayi
usawuqala ekhaya. Hayi, qala la ukhona. La sikhona bazalwane, la ukhona. Hambisa ivangeli. Ufakazi wani walokhu uJesu akwenzile empilweni yakho. Kunzima ukuhambisa ivangeli. Kunzima. Is it difficult to propagate the gospel? Is it? Yabuza. Kunzima. Yini kube lula? Awukhulumi ngento ongayazi, ukhuluma ngento kuwena. Likhona leculo enanelicula kuqala lithi uJesu liqhawe, ngimbona lapha ke ehlanza inhliziyo. Ngimbona lapha kimi. Hey, yabona uyayihlanza inhliziyo yakho. So ke ivangeli le ukuthi utshela abantu ukuthi ngibona uJesu lento enza lento kimi. Nawe angakwenza. Wangisiza nami angakusiza nawe. That's how simple it is. Wangisiza nami angakusiza nawe. Just that. Now ke sibheke ke lapha. Ngakho nathi ke kule nyanga sizobe sikhuluma ngakho ukuthi hayi siqala kanjani thina la sikhona. Ngoba thina asiyile ukuthi sila sikhona. Okokuqala ake sibheke lapha yana ku-9:36 kuMathewu. Lapho kuthiwa khona uJesu ebona izixuku wabanjani? Wabanesihe. Wabahawukela. He felt compassion for them. Wabahawukela ngokuba kukhona into ababona kuyiyona ukuthi banjani bakhathazekile, banjani futhi bahlakazekile. Elesingisi ngifuna ukuthi basibheka isingisi ke ngoba niyasazi nesingisi. Lithe linye umusho, they were distressed and dispirited. Distressed and dispirited. Lithe linye, they were weary and scattered. New King James lesho njalo. Athi amanye amahumusho, they were harassed and helpless. Can you imagine? Abantu mababuka laphayana awukazi ungakubona lokho. Ubona abantu uthi Nkosi yami awunanto usizi. Njengamanje lapha kwaMambi sizama ukwakha ama-retaining walls laphayana. Siyapatanisa nje, siyahlanganisa ukuthi senze lawo ma-retaining walls ngoba umhlabathi uyahamba lapha sikhona. So ndikazi ubambe ungaqhubeki ukuhamba ngoba manje imvula ina kakhulu. Lo mhlabathi okade umile usuyathamba manje. Ngakho sinabantu ngesibacela ukuthi bazosebenza. Lo sebenzayo uyena uMark. Hey, ungabona abantu ezana. Bayadabukisa uma ubabona. Bayilento esho lapha, esho uJesu. Bayadabukisa. Abanye amanzi awazi uba wagcina nini.
kwakugeza nje, ibageze nje. Awazi yabona umuntu angcole izandla zingcole nangaphakathi, zibe mnyama izandla nangaphakathi ngokungcola, abakwazi ngisho ukugeza. Akudabukisi ukubona umuntu onjalo, futhi nezinto abazigqokile zidabukile. Bazofuna nje leyo madlana bazoyithola ukuthi bafikile bazosebenza. Futhi uma kune break noma ungekho break uyobona bephumela ngaphandle. Uyazi bayokwenzani? Bayobheka ngelantsi, bayahamba mhlamba landobhiya bayophuza, angazi izinto abaphila ngazo abantu lezo. Umuntu uma eyekelwe engekho uJesu, uyaduka ahamba angazi ukuthi uyaphi, azawungena ey'ndaweni eziyingozi kuyena. Yikho bengena kulezi zinto nje ezidakanayo, utshwala, ama-drugs, abanye nocansi olungaphephile, ucansi olungekho emshadweni, abaziphatha noma kanjani ngokocansi. Konke lokho kukhona lento ekhona ngaphakathi kumuntu, ukuthi kukhona lokho engudingayo kodwa akazi ukuthi yini. Abesesuke ayothola okungesiko, athola okurongo. Ukhona wena mzalwane, wena owawunjalo, kodwa wena uswakuthola okukushintshile ukuthi ungabi njengabo. Awusho ngani ukuthi wangisiza nami angakusiza nawe unobubele nami? uJesu athi mayibuka labantu ukhona into ayibona uJesu, ukhona into ayibona uJesu. Awubheke ukuthi wabonani yena kuverse 37. Uyabona uJesu ukuthi ubonani lapho? Bona isivuno. Mningi umsebenzi wokuvuna la. Muningi umsebenzi wokuvuna la. Kukhona indaba exoxwayo mayelana nokudayisa. Bathi kukhona inkampani edayisa izicathulo, yathumela omunye usalesman bayo, yathi akahamba eBahamas. Uma efika eBahamas, kulama islands ekuthiwa eBahamas, uma efika khona sekulungisiwe izicathulo ezothunyelwa ukuthi azidayise, ukuthi azothunyelwa uzomlandela. Washeshe wathi mayebona abantu bakhona ngokushesha okukhulu wayepost office ayengabikho amafoni, kwakusasebenza uTelegram. Wathumela iTelegram ngokushesha wathi njengamanje sheshisane enze kanje, ningabusayizithumela lezo zicathulo, abantu balapha bazigqoke izicathulo. Sengiyabuya.
yathi inkampani hayibuya, thumela itelegram, buya, yathumela omunye, wahamba omunye waya khona lapho eBahamas. Akayazi report ukuthi ithini ngeBahamas, bona sokuthi hamba uyodayisa isicathulo eBahamas. Uma efika khona sekulungisiwe ukuthi uzothunyelwa izicathulo ezingaka, wakuthumela itelegram ngokushesha wathi ningabi sathumela lezo zicathulo ezincane kangako, ziphinde anithumele eziphindaphindiwe kunalezo zincane lezo nizilungiselele. Abantu balapha bagqoka abanazicathulo, bona yena ithuba lokuba abantu bathole isicathulo. Thina bazalwane asinayo leyo nkinga ukuthi uma sibuka abantu sithi we omakhelwane bethu bonke la abakholwa, so yini umuntu angayenza esikhundleni sokuthi omakhelwane bethu abakholwa? Ngakho nansi indaba engiyiphethe, ngizobe ngibavakashela ngibatshele ngoJesu lenginaye. Ithuba elingaka uNkulunkulu asibulele lona lapha emsebenzini. Abantu engihlala nabo isikhathi esiningi bakhuluma inhlamba, benza konke, bakhuluma zonke izinto ezibhedayo. Manje mina angizitholi ngiyingxenye yalabantu, ngakho ngimane ngibona ukuthi kungcono uma bekhuluma zezinto zabo ngenze njani, buyele eceleni. Ngasho ukuthi laba bantu kusho ukuthi bahluphekile, isivuno lesi, nansi indawo ngingavuna la. Ake ngithole umuntu, ake ngihlale naye ngamunye, mhlawumbe ngizothatha bemunye nje ngihlale naye eceleni, kuba phela ngeke ngibe khona ngempela engxenye, ngibe ingxenye yale zinto abazikhulumayo abaxokozelayo. Ngizothatha oyedwa nje ngijwayelayo naye ngikhulume naye, bese ngithi mntakababa, kukhona into enginayo. Ngoba omunye uzobuza futhi, wehluka nje wena kwenze njani? Uthi hayi, ngibuza into emangazayo ukuthi wenze njani. NginoJesu. uJesu wenza umsebenzi empilweni yami. Niyezwa bazalwane? Yes. Esimene esinjengaleso, uJesu wabona amasimi avuthiwe. Wayesethini? Utheni? Khulekani ubani enkosini yokuvuna. Celani inkosi yokuvuna. Celani inkosi yokuvuna ukuba ithumele izisebenzi. Uma izothuma izisebenzi ziyovuna, isivuno lesi. Uma abantu beyilesimo lesi baya-challenge ukuthi nasi isivuno, naba abantu abadinga uJesu. La ukhona. Kuyezwakala bazalwane. Yes. Ungomunye wabo. Esikoleni lapho khona. Thatha omunye nje ubuyisele eceleni. Umtshele ngoJesu. Umtshele ngoJesu okusindisile. uJesu uthini uverse 7 khona lapho uMathewu 10 verse 7. Uthi
ekuhambeni kwenu, hambani nishumayele ukuthi umbuso wezulu ususondele. As you go, tshela abantu ukuthi akathi ukutshela ngoba angazi ey'ndaweni enikuzona akwenzeki uthole umuntu ongakhona ekutshela ngey'nkinga nazo ahlangabezana nazo empilweni yakhe. Akhethe wena nje, akhethe wena azoxoxela wena. Yini ndaba axoxele wena? uNkulunkulu ukunika ithuba la ukuthi sondela kuye, mtshele ngoJesu. Ungasho ukuthi uJesu usuyinkinga zakhe, mtshele uzosusa inkinga enkulu kunazo zonke isono esempilweni yakhe. Uyilabor wena isisebenzi enzimini yenkosi, wena uyithemba kulabantu abanjani, abakhathazekile nabahlakazekile. Uyithemba la ukhona. uNkulunkulu uthembe wena, beke wena lapho ukuthi thoko khuluma ngoJesu. Abangane sebephumile, abe ngithi abaculele liyacula baphinde futhi lela cula abalicula la Sunday uthi tell the world that Jesus loves you. Uyazi ukuthi ukhona abantu abangayazi ukuthi yini into yokuthanda. Uma ungabatshela ukuthi Jesus loves you, uJesu uyamthanda, akezwe ukuthi ukhona uthando. Lolu thando othi uJesu othi uyamthanda ngalo, alubone futhi kuwena. Uthande lo ongathandekiyo, uthande lo ongafunwa, uthande yena. Ngiyakhumbula ngisasebenza la nganisebenza khona, abantu bebaningi abantu abekhona lapho. Kwakuba khona abantu abangafunwa ngenxa yokuthi bayedelela, bahlaza, uthola ukuthi akafunwa muntu ngenxa yendlela ahlaza ngayo. Somehow angazi bakwenziwa yini, kwakuyibona abantu ababe abangani bami. Lona ongafunwa muntu yena angazi bakwenzeka kanjani, ubuhlaza angabuboni kuyena mina. Kutholakala ukuthi siyezwana naye. Iya kulowo muntu lo abathi akho lutho kuyo, lo yini ethandekayo kulo, lona onje mkhombisa ukuthi uJesu uyamthanda. Uye uzothola umhlobo ophakade. As you go, preach. Batshele ngombuso wezulu. Yini umbuso wezulu? Ubatshela ngombuso wezulu. Yini umbuso wezulu? Abantu mabethi, hey, sibusile lapha, hey, sibusile lapha kwamathenjwa, sibusile kwaMkhize, kusike kubeshona. Imvame isamadoda ayasho njalo, inkulumo yamadoda. Hey, sibusile kwaMkhize, hey, kule weekend sibusile kwaMkhize. Bekwenzekani kwaMkhize? Bekwedliwe inyama, kuphuzwa, babusile.
iloyo umbuso. Lithini iBhayibheli? Awufunde lapha yana kwabaseRoma 14 verse 17. Ukuthi umbuso wezulu ke wona yini? Oh yes. Umbuso wezulu, umbuso kaNkulunkulu awusiko ukudla nokuphuza. Kodwa ukulunga nokuthula nokuthokoza kumoya oyingcwele. Yilowo umbuso wezulu. Usembusweni wezulu umuntu elambile uma efinyelele kwazane nenkosi uJesu. Usembusweni wezulu izinto zingamhambeli kahle uma efinyelele kwazane nenkosi uJesu. Umbuso wezulu awukho, umbuso kaNkulunkulu awuzona izinto. Umuntu, i-relationship nomuntu ungasoze akulahla. Othi angisoze ngakushiya, angisoze ngakuyeka. Bazalwane, niyakholwa lokho? Niyakholwa lokho bazalwane na? Ukuthi asoze akuyeka, akasoze akushiya. Hey, pho kusuka phi lapha abantu athi umuntu uyangazi ngathi uNkulunkulu umshiyile mina. Engathi uNkulunkulu ungiflathele. Akaflatheli mina. Akasoze akuyeka. Akakuyeki ngisho noma wonile. Kwabanye badibala ngoba behlulwa yisono. Athi hawu sengiflathelwe na uNkulunkulu. Awuflathelwanga uwe umflathele yena akakushiyanga. Yena akasoze angiyeke ngeke kufe futhi uyeyeke ngoba ungiphethe ngesineke esandleni somusa, esandleni siyaqina esandleni somusa. Tshela abantu, tshela izwe, tshela abantu, tshela labo usebenza nabo, tshela labo ufunda nabo, tshela omakhelwane bakho, tshela izihlobo zakho, batshela. Okay. Uthi ke uJesu kukhuleka kuqala ukuthi athumele izisebenzi. Manje into emangaza futhi izisebenzi azithumelayo, uma usukhulekile uthumela ziphi? Thuma wena. Uthi uyisona isisebenzi. Sebenza lapho khona.
Manjena ke uma uyosebenza, uma usebenza ulindele umvuzo angithi. Ake ngibuyele kulaba abantu abasebenza lapha ya. Baye baye konke beyenza befuna imali zonke insuku. Ukuthi mayisebenza befuna ukuhola leyo la. Ngithi mina kulo obaqashile ngithi lalela nake nezwa ukuthi umuntu uthe sebenza ahole on a daily basis. Ukhona la usebenza khona ukuthi uholwa ngesonto. Ukhona la kusetshenzwa khona ukuthi uhola nge-fortnight noma uhola ngenyanga. Lapho ucabanga uzovela uhole wena sibekwa nje. Sebenza umvuzo uyalandela kamuva. Okay, nansi ndiyayithembisa abafundi uJesu. Uthini kalokhu? Verse 16, chapter 10. Ngenethuma njengezimvu phakathi kwezimpisi. Ngamanye amazwi uthi kodwa hlakaniphani njengeyinyoka. Nibe njani? Nibe mnene njengamajuba. What a combination. Kufanele ubungalindela ukuthi uma ethi nibe njengamajuba mighty ban innocent. Elesingisi lithi be shrewd as serpents and innocent as doves. Kodwa ubungalindela ukuthi ijuba is not such a shrewd bird. Ijuba, it is innocent, but it is also timid. It's easily intimidated. Ijuba lisaba manje, lisaba nezinye inyoni nje, mazike zakhombisa ukuthi ziya intimidator, liyabaleka ijuba. Kodwa thina kuthiwa nibe mnene njengamajuba. Kodwa nihlakaniphe njengeyinyoka. Elesingisi lithi shrewd as serpents. Sithe ake ngilibheke leli gama eli-shrewd ukuthi lisho ukuthini. Lisho ukuthini igama elithi shrewd? Lwazi ungangisisi. Ithi dictionary. Mentally sharp, clever, and insightful. Often able to judge situations quickly to their own advantage. Kusho ukuthi khona isimo sinjalo, being innocent, umnene unjalo kodwa uhlakanipha kukhona. Uyasibheka isimo ubone ukuthi lesi simo ngasishintsha kanjani ukuthi senze ukuthi lo muntu ngikwazi umlidela enkosini. Abanye uyofika belwa impela. Khona abantu othi ufika kubona uthola ukuthi hey, this person is hostile. Ubone ukuthi bekungezeli ukuzolwa kodwa afikalo. Ngikhumbula komunye umuzi esangena kuona.
sathi singena kulomuzi kanti umnomzana akekho. Uma engena ungena sisanda kungena uSmila sikahlali phansi. Ngena uthi wobanda bebingenyama emzini wami. Uthi kwasho ukuthi hayi siyafana. So kudingeka naleso simo siguqule uma kungenzeka ke nawe uzokhuluma ngoJesu osindisayo afukasho njalo umuntu siguqule leso simo. Usebenzisa ukuthi kwakhe kubuhlobo. Abone ukuthi this person is innocent. Ngikhumbula omunye la kwaMachibisi sasifundiswa uSunday school lapha yana. Kukhona izingane ezazihlala lapha eMarawa House. Saseduzana khona. Uma sesigoduka emva kaSunday school thola uthenye ilahlekile. Ayisabonakala ukuthi shonele. Hey manje sihamba siyifuna ukhona umuzi odakwa ukhona khona lapha yana eduze kwakhona kunabantu abaphuzayo around lowo muzi. Ngiyangena kulo muzi ngizofuna lengane esizama ukuyisiza ukuthi azane nenkosi. Uma ngingena endlini kukhona unkosikazi indoda kanti ekulabantu abaphuza. Yathi ngena yahlala yathula yaquva nje. Hey unkosikazi wathi lona ke baba ubaba uMambi ungomunye walabo afundisa Sunday school la uyena lo umuzi wakhe la kufundelwa khona iSunday school abantwana. Athi wasinda. Oh my God. Ngasinda sekenzeni manje? Uthi bese ngilindele ukuthi ngiyakadla nje manje. Kanti wena wayesaphuma yaha. Ngisho ukuthi uthola abantu abahostile abanjengalabo abafuna ukulwa manje. But be gentle, be innocent as a dove. Be innocent as a dove, but be shrewd like a serpent. Hlakanipha njengenyoka. Bona izikhala, bona nendlela. Emveni kwalokho usezwana nalowo muntu. Ngoba uma esho njalo umuntu ethi uzokushaya uyindoda nawe. Yini efikayo ukuthi nawe futhi ngiyambona uncane nakunami lo mfana. Ngithi hey ngakufana ngedelela. Akuzoso ukuthi hey uthi angazi ngizomkhombisa. But that's not how you do it. Shona phansi. Uthobe ube mnene. Ngisho ukuthi bazalwane uma sihambe isivangeli sobathola abantu aba-hostile. Abanye bazo hey uzokhuluma ngale nonsense le phuma kwami. Lithini uma utholo njalo lithini litiyenzani? Litiyenze njani? Awufunde lapha 14 kuya 15 khona lapho Matthew. Yesu wazalwane. Uma sihambe isivangeli sihambisa P. Sihambisane futhi ukufa. Uma bengalamukeli, uma be-hostile kanjalo, akusho ukuthi straight away uyalahla ukuthi ngeke ngiphinde ngize kulo muzi. Kodwa uma kutholakala ukuthi ngempela they are set not to accept
anything oyikhulumayo ngoJesu uthi shiya usolibala yibo. Uma beqhubeka beyileyo nto uthi uJesu hey labo bantu senibafake kuphi? Senibafake kuphi? Ishoni bazalwane. Senibafake esogweni. Senibafake phakathi esogweni. Abangafuni ukulamukela ivangeli. Uthi uJesu inithuma njengezimvu phakathi kwesimpisi. Hamba wazi ukuthi uzohlangana nezimpisi, kodwa wena qhubeka ube yimvu. Qhubeka uveze ubuhle beNkosi uJesu. Ungesabi, yebo kumele ivangeli. Nakulabo aba hostile kangako bazalwane, yilokho engithi-ke ake siphume sikwenze. Ake siyoshumayela uJesu. Ake siyofakaza ngoJesu. Kusukela kusasa nje. Nakhona namhlanje. Wohlangana ukuthi akukhulume naye umbuzo ukuthi hey uyazana nihambe neNkosi uJesu. Uyazana neNkosi uJesu. Umayethi hey amazi loyo. Munye zothi usabuza kanjalo uthi amazi lo uyamazi yini wena? Uzothi mayisho njalo amazi lo uyamazi yini wena? Angibuza ukuthi ngiyamazi. Yamazi yini wena? Othi ngiyele. Uyamazi yini wena? Yeah? Yes, uzothi sengimazi. Oh, awubeka mnandi. Sengimazi. Nami ngangikade ngingamazi njengawe. Usendaweni hayi ngiyayithanda le ndlela okusho ngayo ukuthi sengimazi. Ngoba lokho uveza ukuthi ngangingamazi. Usendaweni ngempela nami kade ngikuyona. Ngamanye amazwi awuqhamuki ungenhla, kuqhamuka umuntu okanye naye ukuthi awumazi nami ngangingamazi sengiyamazi. Endiqala lapho ukukhuluma naye ngalo Jesu omaziyo ukuthi wenzeni kuwe, ukwenzeleni. Abanye bazobuza izinto eziphathekayo zalo mhlaba ukuthi unako yini? Unayo imoto? Uthi cha ngenayo. Unayo imali ebhenki? Anginamali. Pho ukwenzele lo Jesu? Ungenzele okukhulu kunalokho. Ungithethelele izono. Ungenza aba umntwana kaNkulunkulu. Unginikeze ilungelo ukuthi ngikhulume ngixhumane noNkulunkulu. Yilokho bazalwane esikwenzayo uma sihamba. Masiqale manje. Siqala phi? Emkhulekweni. And then sihambe siyoshumayela. Okunye esakusho ukuthi wenze njani? Give a helping hand. Sees. Hey, basha. Hey, inkonzo yabasha ivimnandi. Uma kungaba khona enye Saturday. This Saturday thina basha asizubase
asizuba la siyohlangana nje lapho ukuthi sihlomisane ukuthi senze njani, bese sihambela isalukazi sihlala sonke, ke sihambe siyohlala naso nje, sigeze izitsha, senze konke, sisiphathele nokudlana nje singase sibe nako. Okunjengalokho nje, lokho kwenza okunjalo kuvezani? Kuveza uthando lukaJesu. Uye kumuntu ohluphekayo wazi ukuthi akusebenzi umuntu la ekhaya, niye kulowo muzi nenze okuthile, mhlawumbe niyabona igceke linjani la, ngalelilanga kofuneka siphathe izinto zokusebenza, sigqoka ama-overall uma siza enkonzweni yabasha, siyokhonza kwagogo usibanibani la kungekho umuntu osebenzayo khona, siyosebenza, silungise, sikline, senze konke lokho. Ngokwenze njalo senzani? Sihambisa ivangeli. Yebo, silekelele lapho kudingeka ukuthi silekelele khona. Then by all means let us go. Asihambeni, let us go. Okhona inhlangano ebizwa ngalelo gama, yakuthi let us go, kodwa yayisho let us go wrong. Thina let us go wethu ukuthi let us go komakhelwane, sibonane nabo, sikhulume ngoJesu, esisebenza nabo sibonane nabo, sikhulume ngoJesu, esifunda nabo sibonane nabo, sikhulume ngoJesu. Ngosini ngosisi omunye akasole ngomthandazo wazalwane.